Phinde sibuye futhi nesiqephu samamtshenge. Bengizocela ukuthi uma umusha ngicela ulike phinde ufollowe futhi. Bathi besajabule kanjalo abantu basesigodini behleli phela bodwa ehlathini bethi le moya ayisekho. Babejabule ngale ndlela eyisimanga. Kwathi sekuphakathi nobusuku bezwa nje ngomsindo ongajwayelekile futhi lo msindo wawuthusa kakhulu. Baqalaqalaza bangabona lutho. Kwathi enye indoda ithi iyoqalaza ukuthi yini umsindo wani lo khala kabi kanje. Yathi yafika kanti indoda eyisilwane ekoloshwa mama wamtshenga umkhulu. Owakuthusa kakhulu ukuthi kwafika namalulwane amaningi. Baphuma bebaleka abantu emahlathini. Kwashintsha ngisho izulu labamnyama. Kwaduma into ongakaze uyibone. Abantu wayethi baleka belandelwa amalulwane mina. Angiyiphathi-ke umuzi walo mthakathi lo. Iy'lwane zakhe zonke zazijabula njengokwenza kwazo ebusuku. Into eyathusa abantu kakhulu ukuthi babone iy'lwane abangakaze bey'bone. Lokho kwadala ukuthi bashaye phansi ngedolo baguqe bathandaze. Ngoba basebethuke kulokho okudlulele. Into eyayidabukisa le moya emibi yayingathetheleli. Yayingenandaba nokuthi uyingane umdala ungakanani. Yona masifikile endaweni kuyacaca. Washaya umbani kwaguqubala izulu zaphuma lezi nyoni zakhe lo mthakathi izulu labamnyama kwangabonakala ngisho inhlathi. Ilapho khona abantu basemgodini babona khona ukuthi akusizi ukubaleka ngcono baguqe phansi ngedolo bakhuleke. Ilapho khona-ke asebaguqa khona ngedolo bakhuleka bathandaza bambiza uMvelinqangi la ngakhona. Laduma izulu lashaya imibane engaziwa ihlathi laguqubala labamnyama. Into eyayithusa kakhulu ukuthi kwaba imililo ngemililo, amaqoqo ngamaqoqo kusho iy'lwane, iy'lwane ezingakaze zibonwe lezi zazisha. Lapho khona ababona abantu ukuthi lo mthandazo uyasebenza. Baqhubeka bathandaza kwaduma izulu lashintsha labamnyama kwawona lamalulwane lawa ayesengasondela ayesehambela Abantu bathi bengakaqedi nje ukuthandaza into eyenzeka yabathusa kakhulu. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini le eyenzeka bengizocela ukuthi ulike uma ungakalike uphinde usifollowe futhi ushare. Khona uzobona esinye isiqephu esilandelayo.